Welcome to Ngobo 2010 Shop iChannel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us grow. Thank you so much. Aitada. This is Ngobo 2010 Shop iChannel. We are here at Orlando Amstel Arena, Orlando Pirates 2, Richards Bay 0. Putu kunjani? Ngiyaphila Ngobo nani injani Nkosi? Siyaphila bani. Ngikhuluma nobani? Ngefani Nkosi hebhakani Nkosi. Indoda hebo hoshisa abantu. Yeah. Wa azinakune ethishe ekhanda. Kunengo hosi Nkosi yami. Angibo hoshisa futhi nangisekhaya Nkosi kamamezela ngibuya ngokuzolala. Nazo uzwa kanjani igame namhlanje? Cha ngona ngijabula ngokujabula kodwa ngizolukhuluma iqiniso phela nje ongomuntu olubukile ibhola abafana bahawilile ngomthandazo ngenkosi sikelene siyeke ama chance ngempela kufanele impela ukuthi sigqibele second half befanele impela ishintshe sina 3 noma ngo4 umubuka webafana bebhakaniya nawe wemqeqeshi ni izoqhubeka ngale endlela eniqhubeka ngayo cha angeke impela siyithathi ligi izongena ngaphansi kwekhwapha izosiphutha ngizokhala kakhulu kwemqeqeshi umfukeng akusiyo ipilot umfana umekhathele umfana umekhathele umfana uhenza udodi ngoba phela uyazi ukuthi uqala igame haza iqede noma engenza umsangano ngizocela ke lapho ungisize ngoba umfana impela namhlanje impela angina man of the match ngempela ngingayinika thina sibathathu kanje i man of the match singihamba landeni ayikho ngempela mina into engathi ngihijabulele ngempela bafowethu ige emana namhlanje ngiwine ngibamba inhliziyo akufanele ngiwina ngiyathetha yeah ukabona uwina uhlehlela ngemuva olokuwina wona okunye ngikuthanda bafethu olefri bangalimoshi ibhola lasemzansi olefri ube siya ngeqiniso ngaphambi kobuso bami in front of my eyes i-Richards Bay bekufanele ithole ipenalty bafowethu laphana ngiyibonile kodwa heyami ipenalty angiyibonanga kodwa ngiwinile angifuni mina kusasa siyiwine ngendlela esingayiboni hafana odum asiwineni umdlalo ngoba kufa hanele ingenzelwa ifavor uyangicika sizothi siwinile kuzoba nehenkomba akuwine sibuke nathi sijabule ngilala ekhaya ngithe cosololo ujabulile ngiyabonga Nkosi no siyabonga ubhuti ngicela ukuthi usinikeze i-man of the match yakho namhlanje konje uthena ayikho Nkosi yami ayikho impela namhlanje angifuneki uqamba manga ngibakhohlise ngoba ngibone nje konke kuyayifanela umuka nomoya uthi ubiza ukuyafana ishayisa kogalo ungafunga ukuthi bekudlala ingane ezincane uyazi makuthiwa alishe mantsetse liyafika nje uquma hapha ke ushayina le indaba yakho kulala phansi nempana ubani ngempela wathi ufanele ulale weshayina le indaba yakho yokulala wena sihibe sidliwa isikhathi ukusidakelwa wena leli ngifuna la abanye bathi ulalisa ngoba uthole 3 points le heyo 3 point ifanele uyibuke hamba namago holi wena amago holi lawa abalehekile lazo siyabonga u3 point uhamba uthi hana amago siyabonga Nkosi danke bhuti